ngenxa ukuthi angisasebenzi sengikwazi ukuthi ngiyihlalele ngengube ezibizayo neqo zabhokhathi ngibuke izinyoni zihamba phansi emgaqweni ngithi obheka o17 basemgaqweni basaphanda 17 years ngihlela nje ngiyihobusha ngithi isijampile bajaha amaphoyisa opara ngibuka ukuthi obheka labo thala yindaba ngaqhwiza i-retirement injalo uma uretire from this thing obuyenza uyeke uthathe lo mali uze nayo uzovula ushisa nyama ne-car wash uma usukwenzile lokho uma usuyovula i-security company ube nabantu i-protection company bama-bodyguard uvula i-security company protection services and uhleli phansi njalo uma usuzothatha into yokwenza lento ukuthi iphile ngoba ngeke uqale ibhizinisi umuntu ungekho umuntu ibhizinisi yenza i-business plan ufaka umuntu ukuthi uvale labantu obafice besemgaqweni ubavale operator wena wedwa uvala ama-car wash operator wena wedwa uvale oshisa nyama kusale umuthi ke usuwenza lokho ke kodwa ke lapha usuretire ngisho ukuthi wena ufuna uqala ubheka imali osuthi yabona senginawo 450 engakuthola mengiretire uthatha lo mali yakho yonke uqala wenza i-business plan kahle yakho uqala i-business uma usuyabuya ukuthi Babu Dokotela I just retired last year or ngiya-retire next week or next month ngizothola imali engaka ngifuna ukuqala into ukuthi nokuthi but ngifuna ngiqale nomlilo bese ngithi mina thatha indoda emnyama uthi hawu ngeke Babu Dokotela nginawo 200,000 ngithi yeke bengikudlalisa asambe sokuvusela into ozosebenza ngayo zama 100,000 uze no 100,000 sikwenza into ozosebenza uma usunayo imali uzothatha isigubhu sendoda emnyama ozobe ususebenza ngayo ngoba phela kudlalwa nengane ku200,000 kodwa kunento osuyenza obune passion yayo hayi le obuyifundele uma uretire kwa teaching uyoqala into efuna uwena uma uretire emaphoyiseni uyokwenza i-protection services lebe uvese ufuna ukuyenza meaning the sekusebenza abafana emgaqweni ngemoto wena uhleli kanje uyababuka uqhwizela uyahleka hayi inyoni zisagijima kanje gijinyiswa u17 ubawazi ukuthi ngumxhaka then bagijimeke balethe imali kodwa ekugcineni usuku uhlakaniphile ke umuntu njalo uretire hayi ukuthi uhlale khamise udle le mali no asisho njalo sithi retire buka imali yakho imithi nje 900 1.2 umncane ingqondo unayo isikele uyasazi umgaqo ubonile ugijinywa kanjani thatha le mali yakho ube eceleni uthatha 500,000 ufake ibhizinisini ufake 100,000 ku business advertising advertise i-store sakho uma sekunika into yakhe ephilayo ihambe ke ingakho mesithi retire early rather than retire usugogo una 68 u65 68 to 3 years emva lokho usukuhlonga amadolo hayi sifuna uretire kwa 17 funa uretire retire kahle usaqhwizile retire kahle usaqhwizile nje uretire ke sikunikeze ke lento siyabonga.